Baba ngifisa ukwazi baba wasacrifice impilo engane yakhe ngenxa yenkosikazi wakho owumhlaba. Yebo mntanami, ngangizama ukuthi ngizehlise kwangakwazi ukwehlisa. Ngithanda ukuthi ingane yami isondele kimi kwangakwazi ngenxa yey'nkinga nje ezavela. Baba ungibele esisodwa nembili inkinga, iziphi ezinkinga zakuvimba usuku ezinye ingane zakho ubuhleli nazo endlini? Ingakho ngizehlisa ukuthi ngikwazi ukuthi kubuye ingane yami ekuyona engiyazi ukuthi kusasa noma kuthiwa ngiyafa ikwazi ukungcwaba. Ungibeke njengengane yakho yokwazi ukungcwaba kodwa ingane yakho ungafunanga ukuyidalule phambi kwabafazi wakho. Njengamanje ingakho ngicela uxolo ukuthi emaphutheni esasinawo noma akho sesiwalungisile. Ingakho mase ngicela ukuthi nayo ingane yami ibuye ngikwazi ukuthi ukukhuluma le ngane yami ibuyele kimi, sixolisane, sithelelane amanzi. Senze ukuthembela baba uma unginikeza ama-promises okanye uma wahluleka ma uwafeza. Mina ngizowafeza kanjani ama-promises lawo ozonginikeza wona mina? Ngikuthembe kanjani mina? Uma ngakuthembi nje ukuthi wamthembisa into ongazange ukuyimela. Njengamanje bengizama ukuthi ngenze kube seqinisweni ukuthi nawe mntanami ngithembe njengoba noma akho sengisondele ukuthi asibuyisane sikwazi ukwakha isasa lethu liye phambili. Uzokwazi ukuthi utshela umfazi wakho manje ukuthi uhambe umtshela udaba lwenzeka manje umchazele lokho ningane zakho? Hhayi, sengingakwazi ukumtshela ngenxa yenkinga engibhekene nazo. Hhayi, siyawina ma ngakho-ke surawundi umgqomo kwaze kwavela yonke into isobala manje. Usuyavumalana nathi ukuthi lo ubaba wengane yakho? Hey bhuti, ngiyavuma uyena ngempela uMdunge. Okay, so from now on senze njani? Siyanikela umntwana ukuthi ubaba uMdunge amenzele usikompilo loladinga. Nilabekashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva ninabendlondle nophapha ekhanda enhla nasezansi kuyifundazwe zonke khona eNingizimu Afrika. Sibingelele nganza ukuthi lena-ke iBlack Live TV igama lohlelo angimazi baba, igama lami King Sicaka ngwalapha kaluqu mfoka amanciza kancane bese idedele intombi yothi ifulu kuhlo esokweni. Angithemba ukuthi niyaphila ni-right, niya-subscribe na-like eGauteng, ese-Cape Town, seMpumalanga, se-Eastern Cape, Free State, onke nje ama-provinces akhona nangaphandle kwe-Afrika, la eSouth Africa, e-Afrika imbala nase-Europe. Siyabingelela nganza senithanda sike sizwe abantu benishini oBotswana, eMozambique, yonke leyo nto sabonga kakhulu. Asike lo hlelweni-ke sizwe ukuthi kungani sila namhlanje. Sibengele dadewethu, sabona. Sabona njani bhotwana? Siyaphila njani nini? Ngiyaphila nami njani? Alright, sikhona ntombi, ubani lo? Igama lami nguSimukelo kaNgcobo. Mapholobo. Yebo. Kokuphi ka? Dabuka eNdwede kodwa manje ngihlala eThekwini. Okay, dabuka eNdwede. Okay, bantu baseNdwede bayenokuyigqaja ngendawo yabo. Bona abantu abane-number plate lapho. Yebo. Yini NTW? Yebo. Angane yakwethu. Hayi asizwe ke ntombi. Kungani lapha lamhla? Ngibamekile abalaleli be-Black. Yeah, Black Life impela Nkosi yami. Ulethe namhlanje bhuti wami bengizocela usizo, nginenkinga la yababa. Sure. Isihambe isikhathi eside kakhulu le nkinga la manje. Uma ngiyambuza ngihlezi ngijwayele ukumbuza indaba yababa, manje ngibuza indaba yababa sihlezi ngayiqedi kahle leyo ndaba leyo. Ngibuka nokuxabana ngigcine sengiyekile. So kuhamba kwesikhathi ngathi mangiqeda isikole kwakhona izinto ekumele ngilungise zangalunga kahle. So masiya kumuntu wezulu kwavela ukuthi kuyakhalazeka esibongweni sababa. Phela uma wayekhona uma naye ezwe. So umama sikhuluma naye ekhaya no auntie, so ma athi esedini lakhe lokuthi nje ubaba wahamba. Okay. Wabamba ubaba esakhulelwe, ubaba wenkontra kwahamba esakhulelwe nje akamazi ukuthi washona kuphinda. So manje le ndaba ihamba kuba nama-rumors ukuthi khona endaweni ubaba ukhona, like ama-rumors athi ma ayikho lento ongalaleli into ongazazi. So ngicela nami sengithi ukuthi-ke ma lokho asihambe siyekhona siyobuza kulowo muzi la ngizwa khona. Uma akayingeni leyo, uma akayingeni ancamele ukuthi angixoshe ngasekhaya sengahlala ekhaya. Mangayikhuluma indaba ukuthi nje ukunalo umuntu engimuzwa ngasekhaya nje akayizwa ngempela imali leyo-ke leyo nje sihlala singakhulumisana endlini mangayiqala. Ngibanga nje ukuthi manje ufuna ukwazi isibongo. Yebo, ukuthi lo muntu ozwe ngaye uneshuka nganani, lo muntu umthemba nganani ukuthi utshela into eqiniso ukuthi ngakho umuntu owajola naye la endaweni. So ngicela sengiyeke indawo kodwa manje nginkinga ukuthi yonke into zami ayilungi, ngihlele ekhaya nje ngifunda ngenza lutho, ngihleli naye uma futhi enoma futhi utshengisa umuntu ongathi nje akanankinga ukuthi impilo yami imile ngokuthi ngidinga lento la yazi ukuthi uyayazi ukuthi yini engidinga empilweni yami. Yebo.
So beside yena uma bakhona abanye ukukhulume nabo ekhaya mhlawumbe alamana noma umalume nabo abazilutho ngayo yonke le. Hayi uma umuntu secretive kakhulu hayi umuntu secretive kakhulu yabo nje abuvathi buthi uma wakho kodwa nakhona ukubona ngathi nabo bayazi indaba ukuthi phela umasi bayamsaba uma yento omdala ekhaya yebo abakhulisa umalume noani so nabo bazoyizilakhe ukuthi nje uma into ayisho ekhaya lesokhala yebo. So kulento okhuluma ngayo uthi kunamahemhem athi ubaba ukhona endaweni. Lamahemhem avela ngoba ikhona uanto mangiyesitolo nje uanto hleze nginayile ngathi mangiyesitolo athi wena nje manje ngihambela ngaye ngihambela kabhuti bani ngithi kaze khiphela lesibongo ngithi mina hayi ngiyayikho lonto le mbaba mina hayi hlali la mbaba azi ngiyakutshela wena ngihambela kabhuti bani akhombe nomuzi so lo kancane kancane mangiyesitolo lo sisiva umhlangana naye lo sisi lona kwesikhathi ukafuna even ukuhamba nami ngekho ngathi mina hayi uma wathi ngasuza ngihamba emzini abantu engayazi so mangibuyela ngima hayi mali akasixoshi hayi mangasicoshi nje leso masibhayi nje leso masibhayi nje wathi ngihambe ngohlala nalo sisi lo suthi uzongitshela ubaba wami uthi ba ncama lixosha wena hayi malifaka uma so mawubuka wena masimcela la kuzokhuluma naye sizwe udaba lonke uzovuma. Budama ngakusho ukuthi uma ngabe lahlala ngakuwena masizoqala lo daba lo angayi ngaseduze kwaba mina into engawa nomba kodwa uzokuhamba manje uqala lo daba yaqala budama abe ngakuwena uma unolaka kakhulu unolaka. Hayi akunalutho ntombi sesijwayeliwe hlesithemba ukuthi uma esondela eduze kosicha kuzothamba. Yebo. Wazi ukuthi ngiyijongo phela ngivele ngingeneke nje. Mhlawumbe wena ngoba uyingane unakho kungabi nento ethile kodwa ke kimi uzothamba siyathemba. Iyacela budama. Eqinisweni lonke wena ufuna ukulithola ukuthi ubaba ubani ukhona noma akekho maye khona yini ezothi angasonde eduze kusho njalo. Ngikhona imibuzo engasafuna ukuyibuza bona ngoba uma wangitshela isito sakhe ngasiza isito sakhe uma ngakhula naso isito sama nami ngimizwele umuntu wesifazane okwazi ukuthi athole umuntu bathanda nami and then ahambe nenkonzo so ngasana isito so the situation engiyona manje idinga ukuthi nawe baba manje singiyamdinga ngempela manje ngiyamdinga sangenzele lento le wonke uma wathi angakwazi uma sangenzele lento ngoba phela ngithi nje obethi wanyamasha uthi umuntu ophilayo lo osungamthola ukhulume naye uze ukuthi mawukuthi ngempela wanyamalala sikephi isizathu sakhe okunyamalala. Yes kukhona nemibuzo engambuza yona nje imibuzo kodwa nakhona mfuna umtshela sengimdikaza ngempela ba akukho ngidanga ngathi ngidela lento engiyidela ebalekile phela empilweni yami ufuna ukwazi ukuphila iqaqeke iphumelele phambili. Ngiyakuzwa ngana ukuthi asambeni sibone ukuthi mhlawumbe uma siyamthola masimthola yena uzobeka lephi side mawukuthi ke mhlawumbe egcina ukuphetha ukuthi uma akasitende eqondile kusho ukuthi ofala dlule daba nolandela engicabanga ukuthi uwilling ukuthi sihambe sesifike egcineni nalolu daba. Yebo butami ngimwilling. Right nganza ukuthi asambeni siyobheka ukuthi uma umntwana masimbiza siza naye soxoxa naye la uzothina uPaul wakhe asambeni. Right asiphinde sibuye ke ohlelweni elibizwa ukuthi angimazi baba siningi inhlelo umuntu azenza sekukuningi igama lami King Sicaka kaluqa ngaza ukuthi asibingelele sithemba ukuthi ke abantu baphilile sesibuyele esigabeni sesibili sizozwa ukuthi udaba lethu siqale ngalo ngondodakazi liyafika nesiphethweni siqale sibingelele uma la eduze kamsabona ma. Yebo sanibona ngiyanibingelela ka Black Life TV ngiyanibingelela nani lapha emakhaya babukele Black Life TV igama lami ngiqinisile ngwakandlovu ngisuka eNdwedwe abanye bathi se NDW. Ngane yakwethu gatsheni boya benyathi busamba somlo ake sizwe ke undodakazi lo. Yebo ingane yami Ngqo qobo nje bonakala ngesimile ebusonto uyayithanda le ngane. Hawu maqala magcina ngayenzela noma yini uyazi uhlala uyifisa lokuhle konke okuhle ngiyamenzela uyazi. Yabonakala umzalo proud ngengane yakhe ukuthi noma kwenzakalana ebhlungu enhlizweni yakhe kuba nezinseka afuna ngalakhe ephatheke kahle. Hayi uyazi nje konke ukuthi uyena umaqalo uyena umagcini konke nje ngizamayo ngisuke kuzamela yena. Mawuvuka nje ekuseni. Ngivukela yena nje mangifika kaMlungu ngiyazi ukuthi ngihambele ukuyapi ngizokwenzani la ukuze ngiphinde emumva ezokwazi ukuthola isimo. Yebo. Khuluma kahle kumala mhlambe ake sizwe side lakho ntokazi esekhulume ogeqa amagula kanje ekhombisa uthando. Uyalwazi uthanda kakhuluma ngani? Unalo shema uthanda online unalo. Kakhulu. Akakhulu. And awuyisolo ukuthi uzalwa wuwe. Akisoli ngalokho. Manje ngoba sila senkundleni ezinkinga la suke sizogonyela ukuse ngathi indumba le la sigonyela ukwakhona ukuthi konke kwenzeka kanjani ngoba mhlawumbe ungamchazela uma wathi kungani umbize la mabona ukuthi ma yazi ngiyakuthanda manje.
ngiyazi ntombi yami. Manje ngibizele khona ile ndaba le sizayixoxa ekuqaleni ungathandi sikhulume. Hey ntombazana. Indaba Khuluma ntombazana yami. indaba yababa. Hayibo, awukwazi phela. Ngingibiza la ngisusa la ngikhona ngenza imisebenzi yami ngibizela into engingayazi. Umsangano phela leyo. Kodwa ma uyazi into enginawo. Ayike ungibizela amakhamera ebantwini engabazi. Mayikhaya nje ma ungiphendule ekhaya loduba ma ungixoxe. Uke wakhuluma nogogo noma nomkhulu wenza noma yini eminye imizamo ukuthi ungibizele kumakhamera. Abaphenduli bonke bathi wena usithi siva kakhulu nje mama. Imisebenzi yami le ngiyishiyile. Ngibuza imisebenzi mina noma kusukume mina ke ngihambe ngoba phela awukwazi ungibizela umsangano lana. Ma ngiyacela ma wehlisa umoya manje. Ihlezi ukhuluma ngalento sikhulumile sayiqeda. Manje ungibizela amakhamera ke manje awugcina ngungidelela ekhaya uzongidelela ko TV. Kodwa ma uyazi umuntu ezulu uthemba umuntu. Isithunzi sami sona uyasicabangela. Ma ngiyaxoxa kodwa ma ngiyacela ma bandle ngiyacela silungise ukuze ukwazi ukuthi Ukuthini ngoba bakhe kube usafuna ukwazi ngoba ukubuzile ngakuphendula. Ikuphi kokusho ofuna ukwazi manje? Mayile nto kumele ngilungiselele ma ezulu uzakube into Kodwa zami. mina kufanele ngisukume ngihamba. Ngiyacela ma. Ukuthi mala ngekhathi ufika mina ngiyabamba amagama umuntu mayisuke ekhuluma. Uthe ingane yakho uyithanda le ndlela ungayenzela noma yini ukuze konke ngiyamenzela ngishilo uyazi. Ukunqabaphi kulokho kababa ngoba uyasho senikhuluma kakhulu Uke alela. wawubiza umndeni esengibizela anginazi kwanini. Akulula futhi usazi ngoba phela angithi njengoba singabantu be-country nje simatasa sibhizi. Asahambe si-introduce yonke indawo. Kodwa ke into eyenza ukuthi ube la nathi ileyo ukuthi sifuke sukwazi ukuthi ingane iyalithola ilungelo lokwazi ubaba, maye ngalithola ilungelo lokwazi ubaba iziphi izathu. Cha bhuti ngiyakuhlonipha ungizwe kahle. Nami futhi Kodwa naleto ukuthi ningibizele kumakhamera mhlawumbe kube ngikena ngitshela eceleni. Mhlawumbe besizoyixoxa lento siyilungise. Manje amakhamera angazi noma azayikhipha impendulo ngoba uyazazi impendulo zonke. Akukho okunye okufunakalayo. No, akukhona ukuthi amakhamera engayikhipha noma angayikhipha singawacisha nje futhi sixoxa sodwa akunankingi. Kodwa ke into esinayo la ukuthi lo mntwana fala athole iqiniso akwazi ukuthola ukuthi ubaba unaye noma akekho mayengekho likuphi ingcwaba lakhe. Uyazi wena bhuti mengizokuchazela nje kahle lo mntwana lo ngoba vele nasekhaya akezwe. Uyangihlupha. Siyikhulumile lento kwangathi si right njengoba ngithi mina ngitshela bese si right. Ngamtshela ukuthi ubaba wakhe wayefika ngama contract lawa yakhe ugesi iminyakeni edlule. Edlule yes. Wayakha ugesi labo ke bayahamba phela. Nami ke ngathi ke kubandla ke ngendlela ke nawe uyazi. Oh wabamba waye. Ngabamba kwanyamalala nami ngabona engasekho. Ngamchazela. Manje ukuthi ke okuphi ke okunye ke kufanele ke manje ngize ngikusho angazi. Mana ke ntombi mhlawumbe sisayibamba la ngoba uvele uyabonakala gatsheni ukuthi uyathanda ukusiphendula sikuzo. Yebo. Kunobaba othe mntanami endaweni kunamahemhem ukuthi uyena ongubaba wakho. Futhi lokho okuza ngo-anti thizeni. Yebo. Yake afika into enjalo emadlebeni khona into ayazi njani? Nako lokho wena bhuti uke wakukhuluma uyabona. Yeah. Mengabe ekukhuluma mengithi akathathe lowo muntu lo omtshele leyo nto ngoba ngisho endaweni angikaze nje kube ukuthi ngithola umuntu usoba nobudlelane naye. Mina angikaze nje umkwayena lo ngilobolayo lesizoshada naye akuyena wasendaweni. Yena akazi nona ukuthi ke kube ilaphi. Sayikhuluma leyo njengoba bekweyokugcina ke leyo. Shuthi wena le nhlobo ethi induku enhle gawule ezizweni awugawule endaweni. Ngiyakholelwa kakhulu lapho bhuti ngoba usukubalekela nezimo mezingaqhamuka ngingasazwana ukuthi ungabi nenkinga uyabona. Mana ke tshela mina uyamazi lo muntu akhuluma ngayo kuthiwa amahemhem ubaba wengane yakho. Uyabona lo muntu aloke emusho na bhuti kamchazela ngathi asizwana. Into enza singazwani akusuka ngamanje sasuka sisasesikoleni. Kona ke na ayisesizitha manje ngoba manje abome sekuqhamuka nezimo zokuthi ubaba wengane futhi usayiqhubha le nto ufuna ukungichithela umuzi. Uyabona ngoba ngiyambuza uzwe ngubani ungitshela ngo-anti. Lo anti wakhe lowo wasasizwana kwanaye lo udade wakubuka lo muntu amshoyo. Sure. Kodwa manje kwahamba ngimane noma usethenga isayidi labhuti wakhe ngoba mangabe ngimbingelela uyavuma lokho ngingatheni manje usengishintshele kwayena ke. Kodwa lo isitha sami sokuqina sikhulumisana sibhekane ngisho endleleni.
manje angazi ukuthi ngoba sendaweni angazi ukuthi ubaba wakhe kwakusukaphi mhlawumbe akakachaze yena ngoba mina ngizwanga ukuthi uchaze But before achaze uthi isitha sakho kusukaphi? uyabona bhuti laphana yaqala le ndaba ngokuthi wayengishela Okay. kahle la yasuka khona mengishela alangahlangana kuco Nazondana lapho. akusuka ngalapho kodwa indaba ewumsusa Ile ukushela ukushela. kwawukuthi-ke uhamba-ke ngixabanisa-ke nabantu-ke hambe ngixabanisa nabantu okwagcina sekuwukuthi ngithola ukuthi unesandla ekushoneni kwababa Okuzalayo. ongizalayo Okay. ngoba manje ubaba wadubuleka ngendlela engazange Yacacile. yazeke kahle kodwa isigqoko esafanisa esakhe lubaba Oh, ukuzonda ukungazwani kwakho naye kusuka lapho. usuka ekusheleni Bese kuba uma ngabe umkhantela. ngithi kumxhante abona-ke lokhu kwenza kwawesi-ke lokhu kababa So awazi ukuthi bahlanganisa kanjani nalo muntu nengane. ayikho nje into engamhlanganisa naye Lo muntu nawo nkosikazi. unaye unkosikazi wakhe-ke angazi ukuthi lekani ngisuka ngakho unkosikazi wakhe umphethe-ke lo mengabe Oh. edrobheni uhamba naye meholile unaye isiyoyoyo sendoda-ke lesi Uyangithusa ngendlela omasidiphu ngayo kodwa uthi isitha sakho but kulungile. Mhlambe ake ngizwa ngapha na wena kulomuntu esikhuluma ngaye lo obaba lo kuthiwa wakho. Wake wafinyelela kuyena ngamehlo enyama. Ngaze ngifika ngamehlo enyama usisi wakhona ohlezi ngifanisa naye ethu izinto ayibonayo kumina ukuthi ifana Okay. nokuthi Wona ukwazi uthola ithuba lokukhuluma. nonganqaba khathethi asihambise kubo ngathi uma afuna ukuthi ngihambe ngiyongena la. Yabona ke thina ngoba siyi Black Life and siyafuna ukufinyelela ekugcineni. Mhlambe asimbize lo bhuti ke sithole nalokho okushoyo ukuthi ubutha benebusukapi nale yakhe nokushona kababa wakhe yonke lonto. hhayi bhuti uma ngabe kuwukuthi phela manje bengingakuchazanga konke lokho Ya ngeke sichaza konke wema kodwa ke kubalekile ukuthi egcine sifike ekugcineni kwendaba ukuthi naye mhlambe njengoba kuthiwa kusho udade wabo azwa alamana naye. mina Hleze ngithi khona angasitshela khona. mhlampe umuntu bengafanele abizwe mhlambe uyena lo wamtshela ngoba akasho ngona uthi watshelwa yilowo baba mhlambe fabize leyo sisi No asibize yena ubaba straight. hhayi mhlambe ngizoke ngizwe Ke sizwe ukuthi Noma yena sizobhekana sewafika kanjani. ngiyena. ngoba phela sihlalelani Siyacela nje wehlisa umoya sixoxe naye. Ngiyathembisa ukuthi kulokho soba singakhuluma izinto ezihashi Hayi, soba sifuna nje ngizoke ukwazi ukuthi lento yenza ukuthi ngezwa ningomakhelwane hhayi nikwazi ngiyalingwa-ke namhlanje funa nizwane hhayi kulingwa ningomakhelwane. mina wengane waze wangenza Uma ngiyagcolisa uma ngiyagcolisa. hhayi kodwa isazaphelele Manje, ekhaya namhlanje kuphela Aze manje wangena, siqedile angifuni kuphela, ukuzwa ngiyacela, mama. Yebo. angifuni ukuzwa lutho Hayi siyacela masisimthole nje ke sizwa kuyena mhlawumbe naseke kwafika endlebeni zakho ukuthi kunengane ethiwa isifaniswana ubuhlungu phela kuba ubaba lothiwa kunengane efana nawe wesiphatha kusho umuntu wakini. hhayi Ngiyacabanga mhlawumbe usisi wakhona uswamtshela usisi wakhe. Angithi yabo hhayi ngiyalingwa asambeni sambe somfuna lo baba sibone siyamthola nisiza ukuthi yena uzoyiphawulela athini hamba nathi ke ngane silandela. Right ke sibingelele once again la ohlelweni olubizwa ukuthi angimazi ubaba isigaba sethu ke sokugcina la sithi khona siyayiphetha imbenge siyagoqa konke siyathola ukuthi iqiniso liyaphuma either nathi liyasihlula igama lami King Sichaka ngakhona lapha kaloqa sibingelele ubaba sesijoyine sabona ba. Yebo ninjani siyaphila. Hayi sikhona thina ubani ubaba? Umdunge isibongo uqheliza. Baba uchelisa. Yeah. Nkosi yami. Kulabantu abala kukhona umazi. Akekho engimaziyo. Akekho umazi. Yebo. Awumazi uma ngapha. Hayi angimazi mama. Awumazi. Yebo. Okay. Sisi uyamazi baba lo sathuza Yebo ngiyamazi uhlala ngasekhaya. hlala ngasekhaya. Yebo. Uye lo bulinganiswa ngayo. Yebo usisi wakhe behlezi ngifanisa naye. Okay, ma? angithande nokumbheka-ke nje ngiyaye ngimbona ngazithiwa kabani Yena uthi akakwazi. ngiyamazi mina ngoba phela wasendaweni ngasekhaya angazi ukuthi uthi akasazi kanjani Okay. Baba. Sicela ngawe nje uyindoda enjani ukanelwe? Yangasho ukuthi kunjalo njengoba usho kodwa Unayo nkosikazi. yebo. Okay.
Mhlawumbe sithina ubudlelwane bakho noSiso kulamayo. Ubudlelwane bakho nodadewenu. Ubudlelwane bami ukhulu kodwa kuhambe kwahamba kwaba khona la kuba ney'ngqinamba khona. Uma kuney'ngqinamba shuthi anisezwana. Sangayizwana kwafumaniseka ukuthi hayi akakabheka indawo naye la ezohlala khona nami anginike iphisi ngihlale ukuze mangihleli nomndeni wami ngikwazi ukuba nesikhathi esanele nomndeni wami ngoba yena uyangiphazamisa entweni eningi. Owamxosha ngamafushane. Yebo ngisho njalo. Ebanga ukuthi yakuphazamisa ekukhulekeni kwakho nomndeni wakho. Inkinga ushaya kakhulu umthetho ngigcine ngasakwazi ukuthi ngikhulume kahle nomndeni wami kube kanti manje nonkosikazi sixabana njalo ngenxa yakhe. Ngaqola ukuthi ngcono ngihlale ngedwa naye ahlale naye zobe ehleli khona. Baba njengoba ubona sicela la kunomntwana la. Lo mntwana umama wakhe uye lo othi awumazi. Lo mama ukubiza ngeomunye wezitha zakhe endaweni. Umntwana lo uthi udadewenu lothi wamxosha ekhaya ngasezwani naye. Umxoxela ukuthi yena ufana nawe kanti yena vele ufuna ubaba wakhe. Uma wakhe angamchazela ukuthi ubaba wakhe ukephi. So ikhona into enjalo kuyafika emadlebeni akho. Ike yavela isikhathi esikaphambili. Mayivela kwasho ukuthi iqiniso ayifesani into iqiniso livele nje ngaleso sikhathi. Uma izinto sivela kuyenzeka sivele kungabi izona. Ayinto ima uyindoda ekhawuthi uyabuza kumama. Webhuti ngicela ukuyiyeka mina engikwazi ukulalela lo baba. Why ngoba phela wena uthe lo bhuti lo kuneyinkinga zakho. Angithandi kwakuzwa nje khuluma. Nake nashelana noma Sake sashelana kudala. Anithandana? Sathandana sabuye Wathandana nobani? sabuye sahlukana. Hayibo. Hayi webhuti ngivanelisile lana. Cha washesha wavalisa ntombi ngoba phela wena Sathandana. nashelana kwaphela lapho. Kwaphela. Uthi nathandana. Akangabukanisi njengami. Nayeka baba. Angaze mehlulelwa kakhe nje la Sayeka baba ngenxa angaziyohlushwa mina. wefukulaka manje mefukulaka angikwazi ukulalela into ezingekho. ukusondela ngoba ngibalekela iy'nkinga ey'ningi ey'suke Ezovela. ngama sokumlandela umfazi ngcono uma ngabe efukula kwehlile ngezansi. Ngiyakuzwa Mdunge mina yaze ngiclear indlebe zami ivuliwe. Sengifuna ukuthola ngaye kumala. Magatsheni. Hayi baba. Shona ntombi. Lo baba usaqinisekisa nashelana kuphela. And baba into ayishoyo uthi into enezona ibe izitha enye ngale ukuthi nashelana nangezwana wakhuluma kabi ngaye endaweni. Uthi wena uyasolakala ekuthenini nesandla ekufeni kababa wakho omzalayo. Usho njalo akayivezi lena into nathandana uyakuphika ukuthi nathandana. Ukuthi kuningi kona ngoba ekufeni kababa wakhe angenaso isandla ngoba mina ngangiqhamuka njengomuntu ekumkami ngifuna gane ekhanda esikhaya so kwaseningi. Okay qhubeka khona iphathe ngizwa. Kuba nenkinga ke kwafumaniseka ukuthi manje sekukhona ukusolakala sekusolwa mina ngibe mina ngingakaze ngike ngikwenze lokho akushoyo ukuthi nginesandla ekubulaye kubaba wakhe. So mina ngangivikela umkami ukuthi cha umkami mabuyele ngakimi ngikwazi ukuthi ngihlale nomndeni wami ngibe safety ngoba ukuhlala nomndeni masumningi iy'nkinga yiningi kakhulu. Umuntu omvikela uyelo. Uyelo. Wawumbona njengomkakho wakusasa. Njengomkami wakusasa senivele nithandana. Senivele nithandana. Sivele sithandana ngimthanda yena. Ma kanti lesigqoko othi siyasolakala savela ngekhathi kufa ubaba wakho ithathaphi ngoba lo muntu uthi wayezovikela wena kahle yena uthi ukuvela lapho wayezozama ukufaka into yokuthi umthande mawala ubone ukuthi engakulwela. Hey bhuti kona ke ngowaphela kamanga hamba buya phela. Nakho ya. Sengifuna ukuze udabolo usha sekuyini ke manje entsha. Angazi ngayiqala ngalapha mntanami. Eqaleni nje siyophuma naye egcineni nginesikhathi sonke akekho umuntu okhululeke njengami. Yazi angazi ngizoqala phi.
Ngani sengichazile nje qala ekuqaleni sekusho mina. Kona-ke mise sesikhuluma amaqiniso. Yeah nto. Kwake kwaba khona ubudlelwanyana engike ngithi babutheni Nobaba. nobaba lo. Amen. Yeah. Kwaba iy'nsukwana nje. Kwase-ke kuba naleso sigemegeme-ke sokushona kababa. Emva kwalapho-ke isigqoko sona satholakala ngempela Endaweni yesigameko. endaweni yesigameko. Kodwa nithandana siyeke le. Thandana, sasithandana lapho. Okay. Ubaba ushona nje vele sisathandana. Okay. Mangabe sekuzwakala ukuthi kubufakazi-ke naye ngathi kukhona into yakhe-ke lapho etholakalile. Kwabe-ke sekukuqhela kwami-ke kuyena-ke. Kanti-ke ngani yami ngiyakuthanda mntanami. Ngimubi vele Nkosi yami ngonile. Mana ugijima kakhulu kanti engazi ukuthi izinto zakho uyayihide. Uthe wena ubaba uyisiyoyo idonswa umkakhe ngekhala ukwazelaphi lokho? Mawuthi nahlukaniswa isigqoko ngahlukaniswa isigqoko. Isigqoko angithi uthi ngesikhathi efika endaweni yesigameko wayeze kuwe ukuzobona ukuthi umshopho osukuvelela ungakana njengomuntu wakho uzokukhalisa ukusho ukuthi wena uyazi ukuthi uclean. Angeke wena umalele ukuthi kubonakala isigqoko ngoba uyazi ukuthi uclean. Hey bhuti yabona mase kunjena. Usuke nawe mangabe ushonelwe nawe awazi ukuyikona. Ngoba mina kangazi ukuthi uzongibheka. Yeah. Wafika ngesikhathi esirongi. Kunesigameko. Kwanesigqoko engasazanga nami ukuthi sife kanjani. Mhlambe sawa ngephutha kuyena. Kodwa sona esakhe isigqoko. Mana ke ngiyakuzwa kwasigqoko. Mina ngifuna ukuya la ekuthene uthi wena nihlukaniswa yisona. Ekubeni wena ungitshela ukuthi umkakhe umdonsa ngekhala oyisiyoyo and ubaba ufika la uthi wena wayekubona njengomkakhe wakusasa. Kanti khona into enanixoxile nekuthandaneni kweni ekhuluma ngefuture yenu nobabili. Cha sahleli kahle bhuti, sahleli kahle kakhulu bandla nomdungu. Ithembiso zakhe kuwe. Umdungu nje wangishela nje kahle kahle wena bhuti ngivele ngisavalekile yabona. Akayazi into emnandi. Kahle nje iqinisilo wangena kahle futhi nezithembiso ngoba angimtshelanga nanokuthi ke nje sengikhulelwe. Ngoba emva kwalapho waphela kushona ubaba. Mhlambe nganginamasonto kwami ngingakazi nokuthi ngikhulelwe. Ngase ngihamba ke nami ngase sengiziqhubekela nempilo. Kodwa nje yena ngasala yena ngimbambele lo engangimbambele kona kodwa ngifisa ngoba sengibona ingane ephelile ifuna ubaba wayo futhi ke njengoba sigcine sixabane singitshela ngo-anti bangabe ngisazi noma mhlambe bayayibona mhlambe ngikhuluma iqiniso mhlambe mangikhuluma iqiniso ingane yami izongishiya. Magatshena ngisamthembe baba Mdungu unakho nje ukushintsha izinkulumo zakhe zibeningi so ke ngizwe kuwe nahlukaniswa yini. Iy'nkinga zaziningi kakhulu ngimncenga kuzona njengomfazi engangimthanda. Wawuvele nonkosikazi? Ngangivele singinawo unkosikazi kodwa yini eyenza ukuthi ufune yena ezonkosikazi futhi wafuna uthatha wesibili noma wafuna ukuyeka lo naye? ukuthi ngambona kuyena ongavusa ikhara kithi khona wakho ekhona lo wengakwazi ukuthi angilalele yena engilalela kakhulu kunalo so ngasithi ngcono ngithathe uMagatyeni abuye nonkosikazi wala ekhaya avuse umuzi sesithola ke ukuthi hayi inclumet iyaqhubeka ngase ngithi mina ake siqhubekeni khona ngizokwazi ukuthi sishade siye phambili nakho ke sekuvuka inkinga phakathi kwami. Kushuthi ngamanye amazwi into eniyibange nodadewenu ukuthi umkakho kudonsa ngekhala nalesho ukuthi ubuyise somkakho iqiniso. Kuyiqiniso. Sho isizathu sakho sokuthatha yena sokuthi umenze unkosikazi ukhiphe lo mdala. Yebo ngoba engingakutholi ke kwenza kanjani ukuthi ingane ungayazi wena ukuthi unengane naye? Noma wayazi wangafuna ukuyidalula ngenxa yezalo. Inkinga ngangisaba ukuthi nalo mfazi okhona sizoxabana kanti manje uMagatyeni njengoba sengithi ngifuna ukumenza umfazi wangitholisa ingane ngangafuna ukuvela obala ukuthi ingane kungeyami. Okay ngamafuphi uyazi ukuthi unengane na? Yebo. Seniyabona ukuthi amanga abantu abadala agcine nenkinga kanjani. Magatyeni ufike la umuntu ongazi lutho. Okumshophi nje ubaba wengane waduka umazi akadukanga nawe. Ophila saka uMdungu udla inhlamvana ehlaya nomkakhe lapha amshayela umthetho.
Bandla mntanami ngicela ungixolele. Asizokuphawula kwakho nani. Kuyona ke sesiyikhulumeni suthule kakhulu. Hayi ma, angazi. Baba ngifisa ukwazi baba wasacrifice impilo yengane yakhe ngenxa yenkosikazi wakho owumsaba. Yebo mntanami, ngangizama ukuthi ngisehlise kwangakwazi ukwehlisa. Ngithanda ukuthi ingane yami isondele kimi kwangakwazi ngenxa yey'nkinga nje ezavela. Baba ungivele esonto nembili inkinga, iziphi ezinkinga zakuvimba usuku ezinye ingane zakho ubuhleli nazo endlini. Ingakho ngizehlisa ukuthi ngikwazi ukuthi kubuye ingane yami ekuyona engiyazi ukuthi kusasa noma kuthiwa ngiyafa ikwazi ukungcwaba. Ungibeke nje ingane yakho yokwazi ukungcwaba ukuthi ingane yakho ungafunanga ukuyidalula phambi kwabafazi wakho. Njengamanje ingakho ngicela uxolo ukuthi emaphutheni esasinawo noma akho sesiwalungisile. Ingakho manje sengicela ukuthi nayo ingane yami ibuye ngikwazi ukuthi ukukhuluma lengane yami ibuyele kimi sixolisane sithelelana amanzi. Senzo kuthemela baba uma unginikeza ama-promises okanye ngisho uma wahluleka ma uwafeza. Mina uzawafeza kanjani ama-promises lawo ozonginikeza wona mina? Ngithembe kanjani mina? Uma ngithembe nje ukuthi wamthembisa into ongazange ukuyimela. Njengamanje bengizama ukuthi ngenze kube seqinisweni ukuthi nawe mntanami ngithembe njengoba noma akho sengisondele ukuthi asibuyisane sikwazi ukwakha isasa lethu liye phambili. Uzokwazi ukuthi utshela umfazi wakho manje ukuthi uhambe umtshele udaba lwenzeka manje umchaze lokho ningane zakho. Hayi sengingakwazi ukumtshela ngenxa yenkinga engibhekene nazo. Hayi siyawina. Ma ngakho-ke suround umgqomo kwaze kwavela yonke into isobala manje. Usuyavumalana nathi ukuthi lo ubaba wengane yakho. Hey bhuti ngiyavuma uyena ngempela uMdunge. Okay. So from now on senze njani? Siyanikela umntwana ukuthi ubaba uMdunge amenzele usikompilo loladinga. Hey bengicela kodwa bhuti ukuthi ke siqale ekhaya ngoba nasekhaya phela akwaziwa kahle bayasola vele. Uyabona kodwa khona kusiswami omdala ke owaziyo yena. Manje kufanele ukuthi ke ngoba ubaba akasekho sitshela umani ukuthi kwenzeka kanje nengane ibe khona ekhaya echazwe kahle kuxoliswane kuqala ekhaya. Emese ke kuyiwa ke kababa wakhe ukuthi ke umntwana naye bamzama ukumenzela izimbeleko into ezifana nalezo. Kuxolelwane ingane ikhule kahle ibuyele esikoleni ngoba ubekade sephazamiseka nasesikoleni. Benza unyaka wesibili e-university. Ukhona njalo lazi iqiniso ungafuni ukulisho. Bekunzima. Bekunzima. Uyayibona ngane yakho ifa phambi kwakho kodwa uthule. Hawu mntanami uyazi ngiyaxolisa ngane yami. Bengazona izifiso zami. Kulungile ngane zakho thina kuzwileke isiphetho sethu sikanjani. Iyayakha futhi sense into eshow magajeni kufanele aqala abeke ekhaya ukuze ezothatha isinqumo esiphelele ukuthi baba uMdunge yamnika go ahead ukuthi umntwana amlungisele zonke izinto aqonde. Engithembayo ukuthi na umntwana uzoba right. Thina la kwi Black Life TV sifisa ukubona ingane nengane. Ayishonekise man. Akunaveza ndlebe lonhle wanye indoda. Asambe. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nesiwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.